Sanibonani. Emakhaya ngamakhaya lapho nilalele khona leli phimbo elinibingelelayo uKhanyisile intombi yamanyanda. Ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhasini lami le-YouTube. Ngisacela ningisapothe bandla ngokuthi niqhubeke ni-like, ni-subscribe, emese niyakhomenta kulo lona leli khasi ukuze lizokhula nani niphinde nithole izihamba phambili njalo ezinohlonze. Nanti udaba olihamba phambili ngalesikhathi. Iqembu elisha lepolitiki elisanda kusungulwa Umkhonto Wesizwe seliphonse esivivaneni kulandela udaba obelokhu luzungeza ludingidwa ey'nkundleni zokuxhumana kanye nasezindabeni. Udaba olubuhlungu kakhulu olwenzeke eThekwini othungathi. Ufikile-ke umkhonto wagwaza ngezinsiza kanye nokudla ulekelela abantu abahlukumezekile ngenxa yomonakalo wezikhukhula. Nansi-ke ividiyo iyalandela kuze kube ngokuzayo. As for me, uManyanda ngithi nje bye. Nomunye okuvuka kulama-conference esihamba nawo, then ama-conference abesekhipha emaphaketheni wawo. As we all know ukuthi i-MK ayinayo imali, i-MK ayinayo i-bank account. Kodwa ama-conference sithe sisuka la sasivumelana ukuthi akuyiwe kwesinye isitolo la kuyozanya ukuthi kuthenge. Akubona-ke lokhu mawukhuluma ngomkhonto wesizwe kokugcina. Njengamanje u-coordinator unedila ayenzayo siwangitshelile ama-conference ngocingo. But okwethu comrades ukuthi besithi akushiwe lokho okukhona njengamanje. Then bese siyabuya. Kungenzeka kube khona istaff esinye sifika manje kodwa definitely sure masingafika